Sanibonani webantu bakwaZulu Natal, kakhulukazi kwiPhalamende lakwaZulu Natal loku yena usomlomo neqembu lenkatha lonke. Lezi zinto ade zenzeka lapha ngaphakathi ePhalamende assaultwa amaphoyisa noma amaphoyisa eselimaza abantu njengoba kuthiwa kune-MP eyodwa i-MK esesibhedlela. Funa wazi usomlomo ukuthi igazi labantu libekwe ezandleni zakhe ngoba ukuvota kwaseNingizimu Afrika kahle kahle uma kungaqhwagwa namandla kuvotwa ngama-secret ballot. Ngisho njengoba kwavotelwa uhulumeni kuzovotelwa amakhansela kuzovotwa ngama-secret ballot, la umuntu akama khona yedwa avote ngonembeza wakhe. Kodwa lokhu ukuthi ningavumi nini ukuthi kuvotwe nge-secret ballot, nivume ukuthi akuvotwe ngelokhuza ngoba niyazi ukuthi lokho kuzobe kuvuna nina. Shuthi nina nifuna ukuhlala ngenkani. Nalawa abantu esesibabona abalandeli beqembu lenkatha bebaningi ngaphandle, sebebaningi manje, babeyephi ngesikhathi kuvotwa ngoba kumele bavote ukuze inkathi ikwazi ukuphatha kahle KwaZulu Natal. Izandla ikathula intuli, nami ngisayibuka njengezandla ezingcwele ey'kwaziyo ukukhulisa impilo yomuntu. Kodwa babeyephi abalandeli benkatha ngesikhathi kuvotwa? Iqembu le-MK kufanele likulwele liyikho nalo ngoba masikhuluma nje iqiniso singafevi umuntu. U-45% wabo ubanika ukuthi kumele ngabe yibona ukuthi abawinanga ubani owaba ngaphe kwabo, owawina pho ubani. Naye-ke umhlonishwa uPrima kasuhambe memezela igama lethi i-MKP ayiwinanga. Yes, i-MPK ayiwinanga kodwa ekugcineni futhi yaba no-45%, nina nano 18% njengeqembu lenkatha, niphethe uhulumeni ngo-18%. Ngcono-ke bona abawinanga bahlulwa ukuwina kodwa nina banehlula nonke. Yini ningake nitshela abantu baseNingizimu Afrika iqiniso ukuthi abantu abasehlula bonke bafuna amandla ebuyele kubo? Abantu bakwaZulu Natal bathi bafuna ukuphathwa MP bahluleka MKP bahluleka-ke ngokuthi-ke akubanga u-50 plus. So ekugcineni lokho kwakuzoba gunyaza ukuthi baphathe. No, anisubenze ngathi lokho abakwenza akulungile. Naleli secret ballot iyona okumele kuvotwe ngayo. Uma nizethemba nina ukuthi nenza into e-right kubantu, iPhalamende alivote nge-secret ballot, sibone ukuthi abantu benkatha, amalunga enkatha akhona lapha ePhalamende ase-KZN angeke namabili evote against i-DA. Sibone nawe ANC lawa amanye ukuthi ngeke navote against i-DA. Nibalekele iqiniso bafowethu ngoba nifuna nje ukuthi nina niyasebenza nithuka abanye abantu. Anisudida abantu ngepolitiki encane. Nina aniwinanga nina. Abalida ngokwey'namba ku-KZN i-MKP, iqembu eliholwa umhlonishwa uZuma. Ngiyavuma namanje uma umuntu engangizwa umhlonishwa uThami Ntuli ngokuba uPrima kumfanele lesa sikhundla ngoba uyasebenza futhi. Kodwa ukuthi ngoba kukhona i-DA kuhulumeni ombekela kakhona, kukhona ne-DA, kuyanyanyeka-ke lokho. Akunyanyeki uThami Ntuli kahle kahle. Laba bayayibeka izici nje zokuthi imali kahulumeni akusetshenziswa, nabo bayasho ngokwepolitiki. Ayikho into e-wrong kangako eyenziwa uThami Ntuli. uPrima nje usasebenza kahle futhi kuyadeserve ukuba uPrima wakwaZulu Natal. Ukube kodwa kangenanga ngesandla esine-DA. Inkinga i-DA yabelungu okukhomba ukuthi nama-sell out nina nkatha ne-ANC ngokuhlangana ne-DA. Why ningake nikhande uhulumeni engekho i-DA? Niyimise le nibandlulule yona. Yini nibandlulula abantu abamnyama? Hayi bafowethu, hayi khona.